Hello family, how are you family? This is Nhlanhla Shange, well known by. Hello family, hello, how are you? This is Nhlanhla Shange. Please subscribe on my YouTube channel, Noni Shange. Please follow me on Instagram, being Noni. Today sizoxoxa ngestory sami nenyoka. Mina nenyoka asithandani. Mina nenyoka asithandani. Inyoka nje ngisayibambela amagqubu ukuthi yona yakhohlisa u-Eva. U-Eva wasinika isithelo sadla isithelo thina manje sesithole i-punishment ukuthi sizofa-ke. Mina ngoba nje kumnandi ukuphila shem, angithandi ukufa. So nje ngisayikwatele. 2, bese ngingazohlangana nayo inamehlo a-red ifuna ngazi ifuna ukwenzani but noma ngazi. Ngaphinde ngahlangana nje 3 incident zenyoka. So nje mina nenyoka sithandana. So one of the days-ke ngisamncane, sinabangani bami libalele soyobhukuda. Ngicele ugogo wami-ke bengavangiwe nje. Awuhambe ungayenzi imisebenzi enhle uzobhukuda but qala uwashe izitsha ushayinele. Nangempela nami ngikwenze lokho fast. Futhi nabanye bethi bazokwenza lokho cause ngithi angikwazi ukuhamba mina ugogo wami engangivumela ukuthi ngifanele ngishayinele ngizweni. So nabanye behambe-ke like bayokwenza iy'matho zakubo. Mase kufanele sihambe sengiqedile, abantu abasasebhizi makubo. Siyamemezana phela, hhayi abaphumi. Hhayi mina ngibona ukuthi mina ugogo wami uzoze ayishintshe lento. Ngisale mina ngingasahambi. Ngivele ngiy'hambele-ke mina ngedwa. Ngithi hhayi bazongifica vele. Uma ngifika lapha ezibeni vele ngithi sengihamba ngigqoke iphenti vele cause siba sizansi kwasekhaya. Hhayi ngifike laphana ekhaya kunomgwaqo ngenhla kuhlukanisa ukhoza neNkanini eShowe. So kunomgwaqo and then nengadi yethu-ke. Ngala kwasekhaya sibiza ngani ngesiZulu umgede. Kunomgede and lowo mgede kuthiwa kunenyoka. Hhayi kusho ukuthi mina ngifike-ke lapha emfuleni ngoba ngibalekela ukuthi ngaze bethi ugogo ungasayi. Ngifike emfuleni laphana kunezinto eziwu-2 but esinye ayaphela amanzi mancane ngoba le enye imigodi ombelwe yinhlabathi abantu babefuna ukwakha. Lesi-ke sangempela sinomdoni phakathi so awapheli amanzi akhona. Kuney'hlahla zomgwava mawehla kumhoshana omncane. Hhayi ngingene ngikhona iphenti ngingene ngibhukude nami ngendlela yami phela ngazi ngoba nginje ukuthi ngangibhukuda zona yini. Ngibhukude ngize ngibhoreke. Mangiqeda ukubhoreka ngithi ngiyaphuma ngibona igwava eli-yellow. Hhayi ukuthi livuthiwe liyabona lishiswe ilanga shuthi. It look yellow. Ngingene-ke ngizame ukuthi ngiyalikha igwava lingakheki ngivele ngifanele ngikhuphule lesandla esigulayo ngibambe lesi hlahla then bese ngazi ukulikha. Ngisenza lokho sengisibambile isihlahla ngivele ngizwe ukuthi mangithi ngiphendula ngamehlo like kanje ngesayidi laka-right. Isiziba singaka-right vele but yeah. Ngibona inyoka enamehlo avuthayo. Hhayi ngilokhu nje ngithi hhayi okay inyoka le but ngifuna ukubaleka akunyakazeki ngivele ngafiki lowo mqondo I think futhi nje ukumuva kungamuveki. Inyoka ngiyibuke i-green super green inelokhunjana emqolo kungathi kuyashayina ngoku-silver. Kushuthi kwakuyi-black mamba ngazi isashintsha angazi ngizothini. Ize izodlula ngasey'nyaweni zami ngitsho ukuthi izongibamba iy'nyawo ivele ingiyeke nje idlulele ishone emanzini. Mayingena ithi emanzini kayi-1 kuthi amagwebu ngaphezulu ethi . Ngivele mina ngisuke lapho ngixoshe iphenti nginyuke ngejubane. Ngithi uma unyuka kune-grass layer ngasemfuleni esizibeni and then bese ungena esikhosini. Uphume esikhosini ungene emadumbini kagogo wami. Uphume emadumbini ungene kumbili. Uphume embileni ungene iy'ntanga and then usungena ekhaya. Mase ngisey'ntangeni ngiqale ngi-scream ngiphethe iphenti lami ngesandla. Inyoka! Igama elaliphuma nje inyoka.
Wonke umuntu omunye waphuma negeja, omunye uphuma netshe, uqosha itshe, kuzoshaywa le nyoka. Mabethi hhayi inyoka iphi, yabuza mina akusakhulumeli ngithi emfuleni. Bavele bathi ena, hawu, kanti lapho ngiqhaqhazele ngiyawa, ngiyajuluka. Bacabanga ukuthi kushuthi ngishayile emfuleni inyoka, bangicinga ukuthi ngishayephi. And then banginika umbhubhulu phela ngikhulume. Hhayi mase ngiyasho ngithi no, ngibona inyoka, ngichaze isitori ukuthi ngibone kanjani kanjani. Bethi uyabona ugogo wami, ungaphinde uyobhukuda uyi-one, ungaphinde futhi ungaphinde nje. Inyoka vele ihlala emanzini, kuthiwe kushuthi iqhamuka emgedeni or le ehlala emdunini. Hheyi ngivele ngibona ukuthi cha ngathi ziningi lezi nyoka. Ngiyibone kahle mhlampe it was like 2 centimeter or even more. Inkulu inyoka. Hhayi-ke ngiyadlula-ke le incident leyokuqala, but iyona eyangenza nje inyoka impilo yami yonke bengikhula ngizesaba ngoba ngisho i-swimming pool bengangeni, olwandle bengangeni, ngazi kahle ukuthi kuney'nyoka. And I think for that thing yangenza ukuthi ngi-research-e more ngey'nyoka uma ngikhula ngazi nangama-research and stuff. So nje mina iy'nyoka, lezi ndaba zey'nyoka, khona iy'nyoka ey'nomakhanda awu-7, khona iziba ziney'nyoka, khona ini, kuyathwalwa ngey'nyoka, ngiyay'saba lezo zinto. And then-ke kuthi nje sengimdala 2 years ago, like 1 year ago, ngika-anti wami eNdlangubo bayazwana before Impangeni, between Impangeni neShowe. So ngihlala ngedwa lapho, kade ekhona anti wami, so wahamba ajike endleleni kanti ukhohlwe imali yakhe. Mina ngalala emini kushisa, kuyashisa kuleya ndawo. Ngalala ngabona ngento ecijile uma ngivula amehlo ngifake ama-earphone. Uma ngithi inyoka noma kuthiwani le, ivele iphenduke ithi kuvele into emhlophe ngaphansi. Yehlele ngale, ibika-continental isehlela emqamelweni omncane. Mina bengilele komunye nganquma kaShowe embhedeni. Ngabaleka ngadonsa ifoni ngama-earphone. So nje ngacishe ngafa lapho futhi 5 days ngoba khona bangisiza, basiza ukuthi umamncane afike, and then yashawa-ke inyoka. But nje ngangilale esithi Ngumo, ngilale esofeni nakhona ngingalali ngisho kahle, ngisaba. Ngangize ngilale emini ngiyolala phandle esitulweni ngilale-ke ubuthongo buthi ngci ngoba ngangingasacemi ngenze lutho ngisaba inyoka. So nje mina nenyoka sengathi ngake ngisho e-Snake Park ngizama ukuyijwayezanisa ukuthi ngijwayele inyoka futhi mina ngiyithanda inyoka. So bengisasho ukuthi mina ngaba ningiboni, ngaba ningazi. Leya nyoka kube mhlampe nganyakaza yayizongibulala ngibe hlaza same time uma besho ngiphuze impukane. So sengisho ukuthi ngicela nje ukunipha nje a little bit of i-advice yami engatheni. Inyoka into engayinothisa, ngayifunda and ngayazi inyoka kuthiwa ayiboni kahle. So wena uma ngase kuqhamuka inyoka ungamuvi uthule, angeke ize ikwenze lutho, izodlula. But into esibulalayo siyaphenikha, inyoka iyamuzwa umuntu uma iphenikha, ihambelana nenhliziyo yakho usuyizwa. So uma ngase uyifundise vele uzophenikha but ube calm in your panicking, ngeke ikwenze lutho. And even empilweni sesiyifundise nje ukuba maqhamuka ama-situation but sehlise umoya, nje ungabi vulnerable. Isifundo sami engisifundile ngenyoka. But inyoka, mina nenyoka asizwani, yasikhohlisa nje at the beginning. So mina inyoka angiyifuni. Uma ngike ngayiphupha nje angibi right, ngiyavuka ngithandaze. And abantu bazothi inyoka nje isilwane nje sikaNkulunkulu, asihle si-right. Mina ngokwami nje inyoka umkhohlisi. So inyoka umbulali, baningi abantu bebulawa yiy'nyoka. So mina inyoka ngi-right. So bangani, ngiyanithanda nibe right. Please subscribe on my YouTube channel, Nonishange. Please follow me on Instagram, being Noni. Love you, sisonke.